Wemangobese sekuyisikhathi ke sokuthi sikubize manje dadewethu. Awusondele awuze ngala Mangobese uwena umsusi wayo yonke lento edizolungiswa uwena. Uyakhumbula ngesikhathi uvakashele iAction SA kwi-press conference yabo nemashi yabo? Uyakhumbula uvakashele iMK futhi nakhona wathatha imashi nemashi wayifaka ekhwapheni lo sopolitiki. Namhlanje ke labo sopolitiki laba ibona laba bacova yonke lento manje. Lento eniyenzayo ninophakela umthakathi. All along uphakela umthakathi ubehleze ekhuluma ethi this is not about political party, and kuma mash abantu bebekhulunyiswa bekhumuliswa izikipa zeinhlangano ukuthi umsanukuza nezikipa zeinhlangano la. Kodwa wena Mangobese ububavumela abantu beMK, ubavumela abantu boAction SA. Kanti le impi akuyona impi yeMK, le impi yeSouth Africa, le impi yama-South Africans. Namhlanje kunjena nje nabo mancinza beMK bexova ngoba akuyona into yabo le. Laba beMK ibona laba banomlomo omude njengamanje bethi uphakela umthakathi wenza ukuthi nani nani just because bona baye MK and bazonda uRamaphosa. Ekubeni wena Mangobese wawushilo ukuthi ungabuzwa wena ngendaba ka30 June. Indaba ka30 June akubuza uphakela umthakathi inkosi khona ndaba amazwi akho lawo. Mangabe umongameli ke sebiza yena ke uphakela umthakathi inkosi khona ndaba lo ezombiza nge30 ecela ukuthi akube khona ukuthula ezweni, kungabi khona ukudatshwa kwezitolo nani nani. Bekungafanele ukuthi bese wena uyathula, wena uvumela laba bantu beMK begxeke ngapha uphakela umthakathi ukuthi usethengiwe ngokuhlangana nomongameli, ngoba vele siyazi ukuthi abantu beMK bayamzonda uRamaphosa. Siyamzonda sonke uRamaphosa, kodwa njengamanje asihlangene nendaba zepolitiki. Thina sikhuluma indaba yeSouth Africa, asikhuluma indaba yeMK, asikhuluma indaba yeANC, asikhuluma indaba yeAction SA, sikhuluma indaba yeSouth Africa. Imarch and March is not a political party. Siyilandele lokho, siyilandele ngoba uphakela umthakathi eda sisukume thina madoda akuleliswe. Silwele izwe lethu. Sasukuma impela seza sazolwela izwe lethu. So wena Mangobese ongalamla lento, hlisa iMK neAction SA le oyibelethile kulento, ngoba yibo laba abantu beMK asebethu kuphakela umthakathi ngoba bashaya bani, bazonda uRamaphosa. Manje bacanga ukuthi bakhohle ukuthi uRamaphosa usewumongameli wekuleliswa. Anything eyenzakalayo usasekhona, as long as njengakaphumi kula office uzoba khona. Ukuthi bayamzonda noma bamzondi, nokuthi siyamzonda noma simzondi, usase office njengamanje uyena osawumongameli. Siyomkhipha ngosuku loluya lokuvota, kodwa njengamanje kuza abantu beMK dadwethu ngoba bafike nawe la. Abaphume kulento ngoba sisafuna lo msebenzi wemarch and march ukuthi uqhubeke usebenze. Sekuningi ngabe kumele sikwenze, bangamoshi into enhle kangaka eseniyenzile. Sikuthwele Mangobese, sikuthwele ngeqoma, simthwele uphakathi, simthwele ngeqoma. Uma Mangobese ungayikhuzi lento eyenziwa abantu beMK, sizoyiyeka thina imarch and march, kodwa sizoqhubeka nomsebenzi wobunsizwa nomnsizwa foundation. Yabo, uqhubeke
nemashi mashi lebekade ithelwa wopenda makwerekwere ingenasithunzi. Sizophuma nathi kuwe uma ngabe uyifukamela iMK iqhubeka ihlakaze lento enhle kangaka, ngoba abekho abanye abantu abahlakaza lento, abantu beMK. Khuza laba bantu dadewethu. Yabona labantu beMK futhi uzobona ukuthi ngempela banendaba nama South African, banendaba nebeef abanayo no Ramaphosa, banendaba neqembu labo. Lento abayibhidlizayo oMancinza, oKhomo kanye nabo bonke abantu abenza no Max, nabo bonke laba bantu ababhizi befafaza lento, abanendaba nomsebenzi ongaka osuwenziwe uphakela umthakathi. Umsebenzi ongaka osuwenziwe uphakela umthakathi ababonga oMancinza, ngoba vele abanamsebenzi. Into edume emakhanda abo ipolitiki. Mancinza ndini lo namhlanje umsebenzi wakhe very easy because amakwerekwere ayiphumelele emafemini nasemsebenzini esaba uphakela umthakathi. Namhlanje ufika uthatha leyo lentoza uthatha iCrown ngalokho ukuthi ufika sekufonelwa yena kuthiwa nawo ama vacancies oza nabantu nani ekubini umuntu owenza umsebenzi kuuphakela umthakathi. Akanendaba namaphara lawa athembele kuphakela umthakathi ukuthi axoshe abantu bama drugs. Ibi exist iMK njalo ingayenzi lento le eyenziwa uphakela umthakathi. Ibe exista neANC njalo ingayenzi lento eyenziwa uphakela umthakathi. Nalabo udoti beEFF bebekhona bengayenzi lento eyenziwa uphakela umthakathi. Senikwenza kube lula kangaka ukuthi nibulale umsebenzi ongaka wama South Africans ngoba ninendaba nawo. Yabona nini ukuba benindaba nabantu ba South Africa ngaba niyenzi lento eniyenzayo Mancinza. Ngaba niyenzi lento eniyenzayo abalandeli beMK ukuthi nithathe izinto zenu no Ramaphosa bese nipende uphakela umthakathi ngazo ukuba beninendaba neSouth Africa. Ngoba iSouth Africa yonke ithembele kuphakela umthakathi ukuthi akenze izinto ezihlula umongameli benu. Sizonikhumbuza ukuthi sila kule nkinga nje esikuyona, it's because of iANC and iMK iyingane yeANC. Ni MK namhlanje niqembuke kuyona iANC ngalena ngoba uRamaphosa edla nabangani bakhe enivalela ngaphandle nini. So you are part of the problem. Nani ngoba kulezi inkinga esibhekene nazo zidedelwe yini ngesikhathini salapha kuANC nani? Ayingadakelwana madoda. Ayingadakelwana. Sizophuma nani kuningi. Niyakhohlwa nini ukuthi iMK isayivotela thina la kaZulu ngoba ithi uJacob Zuma ehambela amakhosi, ehambela amabandla, ethi ufuna ukubuyisela izwe kubantu, abuyisele izwe emakhosini. Kwasuka abantu bathi mina ngiyinkatha kodwa ngizovotela iMK, athi omunye ngiyiFF mina, athi omunye ngiyiDA mina. Sayivotela iMK saphuma ngoba sithi labuya ithemba, kanti nina nithi lalalaza nizoqhubeka nengqondo yeANC la kuphela nicashe ngegama elisha leMK. Nizana ukusijwayela kabi nina. Sizophuma nani kunina ifuna izosijwayela kabi. Anikaze nisenzele lutho. Asikhohliwe ukuthi nina laba ebekade nidla imali zamathende kufuna ngabe ithuthukisa umphakathi. Nisase lapha kuMK, nisase lapha kuANC. Namhlanje niqembukile nizolandela uZuma ngapha ngoba vele nifuna phinde futhi avulele lowo mpompi. Ayingajwayelani kabi madoda. Silwelizwe la asidlali. Sukani endabeni zethu zomash and mash, sukani endabeni zethu.
nophakela umthakathi. Manithinta uphakela umthakathi nithinta thina amadoda. Nithinta thina. Asinendaba thina namapolitikwini thina sinendaba nezwe lethu lethi. Ngoba osopolitiki basuthi bahamba ngeemoto ezinkulu lapha ya. Ithina abantu esibhekene noSikhotheni la, ithina esibhekene nabantu bama protection fee, ithina esibhekene newunga, ithina esibhekene namakwerekwere. Osopolitiki benu bahleli lapha ya nezisenkulu neemoto ezinhle nemize emihle. Uma begula bahamba izibhedlela zaphesheya. Msana ukuyenza lento yenu. MK suka endleleni. Suka kwangempela ke manje endleleni.